hicimos nosotros. Joselinda Beshisaya, no me hicimos nosotros. Kubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sikulethela khona ke indaba ke ayifika ngaso ke isikhathi ungizwe ke umfo kaMchunu ke inkosi ke amabhinqa okanye ke isilo samabhinqa ke useyivumile ke ingoma yalo ke igcomelisha engakaphumi esihloko sithi ke ishepisi ke ejezini kule ngoma ke igcomelisha libonakala lihambe nayo ke lapha ke itokwazi ke okuthiwa ke uNomcebo Zikode abaningi ke bakhombise ukuyithakasela le ngoma noma ke ingakaphumi basho ngempela ukuthi ke izohamba tse lapha ke einyathelweni zeParis ke efeature khona ke yena ke uLwandle kulo intokwazi lapha ke enkabi record mbukeli ngabe uthini ke ngokwakho ukuphumela kwakhe lapha ke ungizwe obala uchema nalo ke igcokama kanye naye ke lapha ke ugadla bethithize umfo kaNxumalo bephumele obala behamba nalo ke igcokama elisha awuyiswele ke nangu ke umacingwane esho kabanzi ukuthi ngempela ke uzoba yiyo ke ishepisi lapha ke ejezini siyabonga ngoba senzoba ishepisi ejezini ayishepisi uyazi esikoleni yayithi mayihlala ishepisi ejezini ngicela ukuchaza nje lento yeshepisi ngendlela enekhono ngayo lokunamathela uNkulunkulu wami lento yazi yayinamathela ejezini uthi mina ngizandla ejulukayo ngiyashisa mhoti uthi uyithinta ayifuni yathukuthela make wayithinta ikushisa iveli bambelele mo angiyazi lento mina ukuthi lamanyala ayafundisa obala ishepisi bese inamathela mo manguthi uyayikhuthula uthi uyayihwaya izoba mhlophe futhi ivamise ukuhlala la izobonakala khona lawo othisha ngathi ngilandela i2 slide lento kabomncane owayibhema emndenini ngithi lapha la qhobhoka ijezi ngifuna ukubona amandla eshepisi ejezini utangakanani la qhobhoka ijezi maye maliqhobhoka ijezi elilandela ngoba phela umlando weshepisi ayinamathele kanye ilokhu inamathele ejezini ayimiyeke umuntu mayithola ithuba enganze ihlafuna sizingane ithi amashepisi ayashiyana ngala ngokubiza wawonke khona le ecicine ngathi irapha khona le eshibhile kanti ethi uma uhlafuna ithi inyubuzele ngathi nomfi yayinamathelela ekhanda uyogunda ungathandi ubona umuntu enohlakahla lo shepisi la ayisatha amathele ejezini sinamathele kuye ngqondo manje ishepisi ke leyo uthu yenzani ishepisi akayisuki i-idea yeshepisi ukuthi thathu ijezi wasifaka amajezi amnyama esikoleni sikhiphe upipe leli phakathi leli ishonti ipeni notisha uyiputshuzele ngolokunjana inkomnyama ukuze uhlukane nalamasimbe eshepisi enamathele ejezini sicefe sento phezulu komhlaba